Hi there, Sanbonani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Part 2 guys. Indaba kaSiswelile Mchunu, uSiskama Lumgizwe, kanye noKing Zoso. La uSiswelile athi khona. Laba esibabona sebevela kuma-podcast kunemali abakhokhelwe yona ukuthi bexoxeleni lezi ndaba abazixoxayo ezinye zabo. Kune-script, ake ngisho njalo. Mina-ke guys ngithi uconfirma lento akade siyisola sibaningi. Why ngizothi sibe baningi? Ngiyazi guys ukuthi 90s babies or 80s babies beninogogo, abanye beni ogogo basekhona abanixoxela inganekwane. Also le ndaba yokuthwala ukujula kwayo, yezwa guys, ukujula kwayo nendlela ekuthiwa i-dark ngayo, okunento ayibonile angeke axoxe ngayo. Owajika khona kuthiwa isikhathi esiningi uhanjelwa umqondo. Angazi-ke guys ukhona yini esayinambona nina la kuma-podcast ekhulume ngabe umalume noma uma noma usisi noma ubhuti ethi yena wajika laphaya. Ngoba ngisho abajikile kulezo iy'ndawo abakhulumi ngakho. Ku-strange-ke noma kungekho strange ukuthi sekunodade mhlampe sesibone over 20 la ku-YouTube kuma-podcast ahlukene. Labo dade bathini? Athi embhedeni engavuka kuwo ngavuka kunenyoka. One, lo dade yena uzoba umnikelo, angithi yena akuyena umnikazi wenyoka. Uma kuyinyoka noma kungasiyona inyoka, ngoba le nto guys bayichaza nani ngazi ukuthi ngeke naxoxelwe nganingi. Niyazizwa futhi lezi iy'tori ukuthi ziyafana, ukuthi nje basuke bezame ukutwista iy'ndawana ey'thile, kodwa uma ungalalela kahle uyazi ukuthi isitori esisodwa lezi nathi esike sasizwa sixoxelwa. Naye futhi lo owaxoxa angeke aze akhonjwe, ngoba kungenzeka kanjani ukuthi uvuke embhedeni onenyoka because uyibonile, angithi kusho udadeni. Wathi iblessa lakho umnikazi wale nyoka ungathi vu, kodwa sewuthi vu kwi-podcast. Hayi bo dade, kahleni siyazazi inganekwane. Ubone into esabisayo ekuthusayo and wavuka lento isembhedeni, wanika u-50k wanika u-100k kwathiwa thula du. Kodwa usulapha kwi-podcast ufihla ubuso kuphela, awusasabi manje, nevoice yakho ayiqhaqhazeli, nomqondo wakho awusibuyisi isithombe salento owayibona, mhlampe uthukeke noma ukhale because manje wena une-trauma, udlule entweni enzima. Noma ukhuluma ayikho into ezwakala isindi ukuthi ngempela udlule kulesi simo. Yilento-ke ngithi-ke uSiswelile uyivezile ukuthi bayabacindezela ngemali ethile mase kuthiwa xoxani. Bexoxe-ke ngoba bayasebenza. Kuzwakala ngani? Ngeke yabo uma ulalele lo odlule endaweni enzima, uthi ufika ku5 minutes nendaba ubusuzwile ukuthi lento le yenzeka kuyena. Kuzwakala indlela okulula ngayo uma bexoxa odade. Ngithini-ke? Angibasoli guys, kuyasetshenzwa. Into ebengisho kule yangxabano yaKing Zoso noSiswelile, angazi nokuthi babangani. Ngibambe leyo part ngoba ngihlezi ngiyibuza ukuthi hawu, labo dade basebebaningi kanje bakhuluma kuma-podcast, bathuliswa ngemali because babona into enzima, babona into esabisayo. And le nto wena uyibona kanjani ungayona umnikazi wayo? Ngoba thina indlela esiyazi ngayo ngenganekwane, kuthiwa le nto i-communicate nomnikazi wayo. Maye ibona uyazi ukuthi kwenzakalani, noma futhi uyazi ukuthi vela kanjani kuyena, ithini, ifunani, nokuyifida yonke leyo nto. Kodwa oseceleni
ubuka izinto ezenzeka kulo. Mase kuyathiwa-ke, mase bethi abantu-ke siyamsola-ke umalumbani ubaba ubani, olela bhizinisi lakhe walakhela entweni ethini. Okusengenzeka ukuthi labo dadeni mawukuthi baqinisile-ke bahlangana hlampe nobhuti or nomalume abanemithi emibi, ngoba le yokuthwala ngendlela eyiyona guys, hhayi ngiyala. Le yokuthwala nangendlela okuthiwa imali echitheka ngayo, angeke unike u-200k uvele uthi nje nakhu sekufika uKing Zoso uzoxoxa ngale nto wayibona ufihla ubuso. Hhayi guys, sibadala sibadala. Kodwa-ke angisoli ngoba ezinye iy'tori zakhona zi-interesting, bayalaleleka, ugcine nje yabo mawungenile uyamlalela lo 25 minutes or 30 minutes, kodwa umbamba ngevoice, umbambe nokuhamba kwakhe kwendaba ukuthi hhayi ayenzekanga kuwena lento lena, nje nawe uyayikha la uyikhe khona, uyithathe la uyithathe khona ngoba iyazwakala. Umuntu okhuluma isitori sakhe umuzwe eqala eyoqeda. U2 minutes usuke nawe usunawo lo muzwa. Ngobani? Uxoxa into eyiqiniso. Laba-ke useshilo usiswelile ukuthi banikwe imali, bekhulume-ke, bexoxe-ke, besixoxela iy'nganekwane, nathi silalele-ke ngoba vele-ke iy'nganekwane akudala sikhule ngazo, besixoxela iy'nganekwane siyazazi. And le nyoka le bathi bayibona, awuyiboni ngeso lenyama, ayibonwa wuye ungayisomnikazi wayo. Khona nje omunye ubhuti engamuzwa ekhuluma enye futhi i-voice note eke yatrenda ku-social media ethi wahamba mayesetshela ukuthi akahlabe inkukhu, ingane yayigula amanga aluhlaza. Yazi ukuthi ngisho ukuthi amanga aluhlaza guys, kuthiwa laphayana mawuyile khona angeke uxoxe. Into ezokwenzeka noma ngabe ugcina ungenzanga, uzophazamiseka umqondo. Usaba udu. Abakhulumayo yilaba abasuke sebezoshona ngoba abanye baba ne-contract. And abantu futhi abenze lento abantu abenza amabhizinisi amakhulu. Asikhulumi mhlampe ngemithi le emncane why ngithi emncane ngoba ezifu ngiyayazi. Asikhulumi mhlampe ngalezi zinto ekuthiwa baqinisa ngazo amabhizinisi, sikhuluma ngokuthwala ngoba kuthiwa lento i-dark, inomoya omubi. Manje labo dede inyoka yavuka eduze kwakhe, waphaphama ebusuku. Manike nake oseke wabalalela-ke, hhayi laba abaxoxa kuma-podcast, laba nje abaxoxa eceleni. Baba nokuthi bekade seclubini, bahamba nobhuti othile, bebekwi-groove, bahamba nobhuti othile, baye edlini le yesithabathaba. Manje inkinga-ke udade lo bamthathe eclubini kade sethinte ijuice enepheseni. Manje indaba yabo ayiqondakali, kodwa ilabo-ke abacishe bekhuluma into ekwarathu, ngoba vele bathathwa bephuzile ukuze baye laphaya befike bezwele le nto abazelwe yona. Ikhona-ke into abazoyisenza emzimbeni labo. Inkinga ukuthi sikholwe isitori sabo ukuthi basuke bephuzile. Manje ingakho mase bexoxa-ke ngolunye usuku ukuthi hhayi khona la esaya khona nomunye ugayi. Mase sibanjwe ukuthi kodwa dade wena wawuphuzile. Le nto lo wayiphupha noma ikhona into wayibona yenzeka e-strange. Kungenzeka kube khona into wayibona yenzeka e-strange, kodwa lezi iy'nyoka ey'khonjwayo ey'nkulu, ayikho inyoka eshuthiwe noma etholakalaphi ku-social media okuzothiwa le eyokuthwala, because akusiyo inyoka le eyisilwane. Yinto bona abayaziyo laba abayenzayo. Kwathiwani-ke guys ngokuxoxa la eMzansi eSouth Africa, lento abayazi abayenzayo bathi shi ngale komakhelwane komzala bethu lamazwe omakhelwane bezenzeke lezi zinto ezijulile endaweni zakhona. Abuye-ke abe nayo into ayaziyo. Yaziwa ubani? Mnikazi wayo. Ihleliphi? Kanjani? Manje lana nje ngoba nakho kuduma ukuthi khona indle evalwayo,
sekufika nje odade, hayi khona indle yayinjani. Hayi gayizini, iyazwakala inganekwane iyazwakala. Ngeke uvuke nenyoka embhedeni enkulu wakhokhelwa imali kwathiwa thula du, kodwa usukhuluma u-25 minutes ku-podcast uchaza leyo ndaba. Mase sibheke isimo sokuthi wena ukhokhela u-100K asivumi naso. Hayi, bengisho lokho-ke kuphela guys, because eyakuthi usiswelile no-King Zoso bangani angazi, kodwa nje ku-P10 kuleya voice note yakhe, angazi uKing Zoso omdelelile kanjani bengakunakile konke lokho kwedrama. Bengizobamba nje le ndaba ukuthi hayi bo kade sayisiyizwa lena, bese sibalalele sisho ukuthi hayi ngeke lo gela unamanga, lo dade lo uyahubhuza amanga, inganekwane le, kodwa-ke i-interesting. Bonke ngoba bayaphaphama bayavuka, bavuka ebusuku iy'ntatha njalo bavuka iy'ntatha. Why bonke bevuka iy'ntatha? Why bonke bezoba nesitori esisodwa esifanayo esishintshwe nje iy'ndawo ey'ncane? Hayi gayizini, mase kube ukuthi-ke abaziyo nabaxoxayo bathi-ke akuthathwa nombani ukuthi abe umnikelo. Yileya-ke indaba leya bese ngithi-ke asiyekeni, ngoba nathi sibamba ukukhuluma abantu mase-ke sigcine sidumisa into engisingayazi. Kodwa laba abanye bathi umnikelo fanele ube pure. Ilapha-ke sekuquestiona indaba yokuthi why kufike kusheshiswe kangaka ey'nganeni. Uyabo, abanye basho njalo bathi lo mnikelo uba pure. Njengoba lo mnikelo uba pure, yingakho kwanda ukuthi sekukhona osomabhizinisi asebegijima beyelapha beyokhomba, ngoba kufuneka umnikelo opure. And mabekhomba benze okufanele, bakhokhe izinto ey'fanele ukuze uze umnikelo la kufuneka khona ukuthi ufike. Kodwa manje labo dadesi bathola kuma-podcast nalento esiyibamba ngapha kuyaphikisana. Hayi bayaphikisana guys, bafihliwe ebusweni ngasibazi, kodwa nje siyazi ukuthi hayi sezwa thina kuthiwa kufuneka amatshitshi. Sezwa, ningangisukeli guys, ningangisukeli. Sezwa kuthiwa kufuneka amatshitshi. Mina-ke mase ngiyilandela leya amatshitshi, ngayibamba komunye ubaba owayekhuluma ukuthi izintombi into zibaluleke ngani. Into ayeyichaza mangiyi-analyze ngokumlalela kwami, nayo uthi iy'ntombi ziwumnikelo ophelele. Bathi ziwumnikelo ophelele kuphi? Ngoba wathi lo baba wayichaza ngilalele leya voice note, wathi ngisho ukukhulekwa, ezinye izinto zilingiswa yiy'ntombi. Ngayibamba sub-movie-ke le ndaba ngathi hayibo, phathi kahle kahle. Masuhlehla-ke ufunda-ke ngemlando kudala, uzosesha into ethi human sacrifice online. Masufunda ukuthi-ke human sacrifice kwakwenzakalani. Noma ngingenalo-ke iqiniso la, because into engangiyisesha online, ngifuna ukwazi ukuthi kufike kanjani la kuthiwa kusacrifice khona umuntu. Phansi into ebhaliwe le ngayithola ku-inthanethi ithi laba basey'khundleni ey'phezulu babeqeda impi noma bedayiselana umhlaba ngamadodakazi ngey'ntombi ukuthi inkosi ethile mayixabane nenkosi kwenye indawo, ukuze kube nokuthula bezokwenza njani, bazoganiselana. Noma futhi kukhona enye into elungiswayo ephathelene nomhlaba, kuzothathwa amantombazane ale nkosi ayoshoda ngale. Leyo nto indala ibhalwe phansi, and njengoba ibhalwe phansi bayasho futhi nabo ukuthi
hhayi ukuthi kuyiqiniso 100%. Kodwa masubuka into eyenzeke manje iyasolisa. Masuyilandela usuza nayo ukuthi kwenze kanje. Kazi ngeke sizazi zonke ezinye izinto, kodwa leyo sisi abahamba bethi bona bavuka ney'nyoka la kuma-podcast bayixoxela iy'nganekwane. Ayikho inyoka ovuka nayo embhedeni ngeke uze uyibone ungasiyona umnikazi wayo. Ibona umnikazi wayo leya nto. Kungenzeka ukuthi i-boyfriend yakho, iblessa lakho, umalume lo khona izinto ey'solayo ngaye. Noma wakuphi imali ngesikhathi ulale endlini yakhe, wangakuthinta. Kodwa uma nize nitheni yazi yanihlebela, usuyabona ukuthi ayikho-ke leyo nto. Yileyo-ke beshiwo sisiwelile enye ngicane ngangifaki kuyo. Ngiyasaba iy'ndaba zamaskandi zihambisana nenhlamba, ugcina uthukela into ongayazi, uthukela umbono wakho. Angifuni-ke mina ukuthuka, ngiyasaba nje indaba yenhlamba. Ngicabanga ukuthi sikhiye-ke leyo nto ebengikusho engikubambe kwi-voice note yasisiwelile ephendula uKing Zoso ukuthi bakhokhe imali ukuze bebe nalo ozoxoxa indaba, kodwa akasiye umnikazi wendaba. Kufana nani, khona enye ishow yenziwa ku-SABC 1 kudala sengiyikhohliwe guys. Bekushiwo ukuthi lo oxoxayo akusiyo umnikazi wale ndaba, kodwa yinto eyenzeka. Ukusho ukuthi nabo benza into enjalo-ke. Ngiyabonga nge-support, ngiyabonga angiqedi. Bye.